Nkosi ukuthi asiphinde sizohlangana namhlanje kule nkonzo-ke kadadewethu uHlengile. Amen. Leli sikhathi manje ngiyacabanga ngathi ngibheke ngathi ngiyacabanga ngoba ngiyacabanga u-7 manje isikhathi ngiyacabanga about 9 o'clock kumele sibe sesiqedile sesikhululene. Siphathaneni nje kahle sihloniphaneni la edressini uma singagcina nje sibekele igama lokuhloniphana umsebenzi wethu wonke uzohamba kahle ngoba uyobe uqhutshwa inhlonipho. Amen. So ngathi kungaba njalo-ke ngabe ngiyaliqala leculo lokuhlomipha manje indlu egagi yanetha ngithi bese bathi yamuzwa qala nhlanhla sihlomele ikhali sizoqhubeka okunye sokuthola ngendlela ukuthi kuhamba kanjani. Amen. Oh
Yes,
Vamos,
bezwe siphe namuhla isikwa sethu semihla ngemihla usithethelele izono zethu ngoba nathi bathethelele abasonayo ungasinisi ekingeni kodwa usindise umbuso wakho amandla ubukhosi ukungalisi kuze bephakade. Amen.
umndeni awukwazi ukuthi ufike ebusuku ngaleyo ndlela. Sinokhuluma nje azidlula ku-6 ikhulumi zethu, ngicela zibe short nazo. And namhlanje bazalwane i-memorial service, ngicela ukugcizelela i-memorial service. Ukhuluma nje ngokuthi uhlengiwe unjani, uhambe kanjani naye. Esizele namhlanje ukhona owesemona, khona egcineni ozoza ozithethela izinto, khona owesemona. Abanye abazalwane nje baku-memorial service bazosixoxela ngomlando wakhe ukuthi bahambe kanjani nohlengiwe. Ungamixi amavesi nengoma uma ume phambili umixe konke ukuthi ngoba ngizothi mase ngimaphambi kwakho kuba ngathi ngokuphathi kahle kanti sosimoshe wena isikhathi. Bakhona abazalwane abaculayo ngapha bacula kahle futhi ngiyabathemba. Wena nje uzokhuluma bona bazosiculela. Mawuze la phambili noma ngabe benengoma benicula before uzocela ngapha uze ngimiqala before uthi kunengoma besicula nohlengiwe cela abazalwane bangiculele yona. Ngoba mangithe 5 minutes uzothatha ingoma kube yi4.5 minutes ugcina ungasakhulumanga lutho. Nami nje ngeke ngikhulume kakhulu lokho ngicela nje abazalwane basiculele nje kahle, basigwabele nje kahle, bagwabe nje kahle abazalwane. Lo dadewethu nje bekakukhonza ngendlela exakile ukugwaba. Family representative yakwaNkosi uLady Bishop S Nkosi. Emva kwakhe nje bomakhathini makeqeda ngeke ngisukume ngicela asondele. Cela ingoma.
Ngokukhethekile umama wethu umama uNkosi ngiyamngelela umndeni waNkosi nomndeni waMthulu ngiyanibingelela ibandla nje lonke ngiyanibingelela amen. Igama lami ke nginguMakhathini wakwaZulu amanye amazwi nguBabuzu amen. So igama nje lithi uMakhathini awungithuki futhi mangibize ngoMakhathini ngiyajabula ngamuthi ngiyajabula khonjalo. And then umsebenzi wami ukuzokwamukela ngizobathi lana kukhulunywa ngohleliwe kodwa mina bathi angamukela okusho ukuthi angeke ngikhulume ngaye angeze kusho ngitho ngizokwamukela ngizonamukela-ke bazalwane. Kukhona amazwi la encwadini yabaseRoma ku-15 mawubheka unumber 7 amen. Lithi ngokuba uKristu wasamukela lithi lamukela nani ngokuba uKristu wasamukela. Ngamanye amazwi ngemila ngiyanamukela nani kumele ningamukele ukuze sidumise ubaba uNkulunkulu amen. Ngifuna ukunithelela lesifo sami sokuhlonipha ukuthi sinamathele ngazi uthe kona ngisho lutho ngohlenge njengaye uhlenge ube ngihlonipha kancane ngiyahluleka ukuthula akuvumi mangithi ube ngihlonipha nje kodwa angibiza ngoSipho igama lami elinye lasesikoleni ngesikhathi ngisafunda isikole bekuSipho bengibiza nje ngoSipho. Engifuna ukusho mama kaHlengiwe uthathe intambo zami ezi3 lo wenza intambo la esontweni so uthathe 3 yeintambo intambo e150 rand ngazi ukuthi sizomisa kanjani kodwa ke sengiyasho nje ukuthi ngendlela ehlupha ngayo uhambe nje nentambo
ngibingelela wonke umndeni amagcingwane wonke nabakwaNkosi bonke. Sishayeke kakhulu, kuningi kakhulu engingakhuluma. Ngifisa ukuhlonipha nje isikhathi. Ntombazana nje encane ekhulile, kuningi kakhulu-ke besikubhekile. Noma kuqhamuka igama lokuthi ulahlekile, besinethemba elikhulu ukuthi uzobuya. Kodwa-ke ukuphila kusiko kwethu. Ngizothi-ke mndeni, asiyivumeni induku. Kulimalekile mntana sekhaya. Angifisi ukusho ukuthi ngiyafila, but ngiyazi mndeni ukuthi uNkulunkulu uzosisiza. Nebandla uzolisiza. Hlengiwe nje kube intombazana ehloniphayo, enothando ongeke ukwazi ukulafula. Sikhulisela abantwana, ngomunye ongikhulisela umntwana emncinyana nimshiya ezandleni zakhe, wamkhulisa namhlanje intombi. Engicabanga ukuthi baningi abakhulisela abantwana. Kodwa ngizothi-ke mndeni, nasi isikhathi celebrate life, siyafisa khona engathi singadubula sihlabelele, but inxeba liyopha. Kuke kwavuka nje imibuzo, kodwa saphinde sathi uNkulunkulu akabuzwe ngoba singabakholwayo. Kodwa singeke sathula ukuthi khona kulimalekile. Kodwa ngizothi nje mndeni, nawu uNkulunkulu uyaphila. Nami ngokwami ngiyayifaka ukuthi uNkulunkulu akasize. Indlela yinde, fanele siyihambe. Whether difficult kangakanani, whether kulumela kangakanani, kodwa kufanelekile sihambe. Ukuthi nje naye abe ingilosi enhle, abe yisibane endleleni yakhe. Yitho kufanele simenze ukuthi uNkulunkulu ahambe kahle, amhambise kahle endleleni. Nathi sihambe kahle. Uzokusiza uNkulunkulu, uzokusiza siswami, uzokusiza nabanye wabasiza. Sasiyazi indlela, kodwa uNkulunkulu uzokusiza. Bengifisa ukusho lokho ukuthi nje sifiso uzosiza uNkulunkulu. Mndeni wakwamchunu uzosiza uNkulunkulu. Uhlengiwe, sizothi nje good night, rest well. Ube yintombazane enhle emthandayo futhi uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Uma ezokhuluma nje ngeChristiane uvela uzo-understand ukuthi ukhuluma ngani. Namhlanje sibonga uNkulunkulu ukuthi niphinde nisiphe ithuba lokuthi sizokhuluma, sisho futhi sinibone ebengigijima ngabe inkosi njalo sathanda